Kodwa khona emngcwabeni ngathi singakujwayela nje ukuthi kube khona i-item yozokhulumela ababemkhuza umufi. Ngoba heyi, siyawaqamba amanga emngcwabeni. Kanti bangasizakala nabanye, yazi, uma singaba khona nje isikhala sokuthi kuke kube khona obizwayo nje, kuthiwa-ke sesizocela umama Mathenji azokhulumela ababemkhuza. Futhi kufuneka umuntu ozoba njengami, ongeke alokhu eqamba amanga eyale nale, ozosho nje ukuthi hhayi, samkhuza. Nimbonelele lana nje, samkhuza. Sathi uma simkhuza ngo-drinking and driving, wasitshela ukuthi sazini thina ngoba sinayo imoto. Kunjani uma kunje? Buka manje imoto yakhe nokudakwa kwakhe kumbekephi. Useyishiyele thina-ke manje le moto. Sesizosala-ke thina siyibusise ngayo, yena akasekho. Sisho sithi sathi mesimkhuza ngaleli soka lakhe elimshayayo, wasitshela ukuthi we don't understand love. Buka manje, u-love uyomfaka 6 feet under. Sathi mesimtshela ngale ntombi.